Wayesefika kubaba okokuqala wabuye kwesibili wayesethi-ke igama-ke lalomuzi iSethemba Lethu. Bayibatolike kabi-ke abantu mabethi wathi ubaba yithemba labo, cha, wathi uShembe iSethemba Lethu ngoba izinkantolo zazithi zizomphuca uShembe yonke imizi, kodwa lo ngobunyazi lwaluzakhele lona, yingakho lwathi ithemba lamaNazaretha aseGoli. Njengoba-ke sikhona kulomuzi siyalungisa, uma ubona sifuna ucwebezele ngoba kuzindaba enkulu eGoli, kuzoNkulunkulu wase-Afrika owasuka ezulwini wezemhlabeni ezoqoqa abantu ukubageza, abagezela izulu lakhe lesezulwini. Liyeza-ke indaba enkulu mhla ka-28 isuka eJudiya, siyilindele sifisa abantu baseGoli beze ethemba lethu lonyazi. Sathi masisakha isitezi sikababa, kwafika umama osonta eZayoni esuka eFosrolas. Uthi lo mama mayifika la, kufika unyazi ebusuku, lwathi kuye akeze azobona iJerusalema alakhela amaNazaretha aseGoli. Uthi-ke lo mama wayeselibuza unyazi, kade ehamba nalo, wafika endaweni awayengayazi, wafika kwakhiwa. Wayesethi, baba, usho kanjani ukuthi umuzi wakhiwa wena ngoba awusebenzi wena, nampa abantu abawakhayo umuzi? Uthi-ke lo mama esibonakalisweni akusilona iNazaretha, usonta eZayoni. Uthi lwabona unyazi luthatha i-umbrella luyifaka ekhwapheni, lwase lukhipha umunwe, seluthatha udaka ngomunwe luphosela abantu. Kwakhiwa isitezi sikababa, lwaqeda ngodaka lwathatha izitini ngomunwe lwaphosela futhi abantu abakhayo. Uthi lo mama ngabona abantu abakhayo omakhi bakha besheshisa basiceda isitezi, lwase luthi unyazi yiJerusalema ke mntanami leli engilakhayo, lo muzi kuyoba umuzi wokuthula, ongisho kungangena uhlanya kulomuzi niliphakele, kungene yonke inhlobo yomuntu ogulayo uyofika sinde. Silindele lo nkulunkulu ke eGoli. Ngicela ukubingelela baba, ninjani? Siyaphila wendaba enkulu, kunjani? Siyaphila. Bengisacela ukuthi ubaba akhumbule ukuthi indaba enkulu ayakufika. Oh. Kusakhona abafana nje bendaba enkulu. Yebo. Abafana bendaba enkulu ba. Indaba enkulu le iyo le yomhlaba wonke ngithi amaNazaretha. Yebo, isabuthi seJudiya. IseseJudiya lapho khona uThixo. Indaba enkulu vele uThixo. Lesilindile. Yebo. Hayi, siyeza abafana besonto. Yebo. Konje sikhuluma namaphi umshumayeli la? Nikhuluma nomshumayeli uMkhabela wasethempelini iSandanezwe, umuzi sikuwona, umuzi wonyazi. Lo muzi lo sesihamba siye eKenani, lwafike lwathunyazi ukuze nigcwale iGoli lonke, ngcono imizi bemibili, hambani niyofuna indawo nakhe umuzi wesibili, ngizofika futhi nakhona ngilethe umhlangano. Sase siyifuna ke indawo ke sayithola, sayikhokhela, sahamba sayobika kubaba. Weza ubaba ufike wazohlaba isoyi. Wayesesitshela ke kulomuzi ukuthi izindlu zizoma kanjani. Wase siyazakha ke izindlu, sase sibuyela kubaba simtshela ukuthi umuzi kababa sesuqedile. Wayesefika kubaba okokuqala wabuye kwesibili wayesethi-ke igama ke lalomuzi iSethemba Lethu. Bayibatolike kabi-ke abantu mabethi wathi ubaba yithemba labo, cha, wathi uShembe iSethemba Lethu ngoba izinkantolo zazithi zizomphuca uShembe yonke imizi,
kodwa lo ngobunyazi lwaluzakhele lona, ingakho lwathi ithemba lamaNazaretha aseGoli. Njengoba ke sikhona kulomuzi siyalungisa, uma ubona sifuna ucwebezele ngoba kuzindaba enkulu eGoli, kuzoNkulunkulu waseAfrika owasuka ezulwini wezemhlabeni ezoqoqa abantu ukubageza abagezela izulu lakhe lesazulwini. Liyeza ke indaba enkulu mhla ka-28 isuke eJudiya. Siyilindele, sifisa abantu baseGoli beze ethemba lethu lonyazi. Sathi masi sakha isitezi sikaBaba, kwafika umama osonta eZayoni esuke eFosrolas. Uthi lo mama mayifika la, kufika unyazi ebusuku, lwathi kuye akeza azobona iJerusalema alakhela amaNazaretha aseGoli. Uthi ke lo mama maye wayeselibuza unyazi kade ehamba nalo, wafika endaweni awayengayazi, wafika kwakhiwa. Wayesethi baba, usho kanjani ukuthi umuzi wakhiwa wena ngoba awusebenzi wena, nampa abantu abawakhayo umuzi? Uthi ke lo mama esibonakalisweni akusilona iNazaretha, usonta eZayoni. Uthi lwabona unyazi lithatha iumbrella luyifaka ekhwapheni, lo aselukhipha umunwe, seluthatha udaka ngomunwe liphosela abantu kwakhiwa esitezi sikaBaba. Lwaqeda ngodaka lwathatha itini ngomunwe lwaphosela futhi abantu abakhayo. Uthi lo mama ngabona abantu abakhayo omakhi bakha besheshisa basiqeda isitezi, lwaseluthi unyazi yiJerusalema ke mntanami leli engilakhayo, lo muzi kuyoba umuzi wokuthula, ongisho kungangena uhlanya kulomuzi niliphakele, kungene yonke inhlobo yomuntu ogulayo uyofika sinde. Silindele lo uNkulunkulu ke eGoli, sicela abantu baseGoli. Ngiyumshumali wasethemba lethu, ngiyagcizelela ukuthi abeze bezokwakha amadokodo, bahlale noNkulunkulu, bangafiki ngeSabatha kuphela, bangafiki ngeSonto kuphela. Abeze indawo ikhona bezokwakha amadokodo, sesimlungiselele kuNkulunkulu kahle kakhulu njengoba izofika yonke into bazoyithola abantu. Asithandi lento yokuthi abantu baseGoli bafike ngamaSabatha nangamasonto. Abasebenzayo akhona amatekisi siwahlelile bazobalanda ekuseni, abayise edrobheni, ababuyise entambama. Sicela indaba enkulu, uNkulunkulu uzosipha ibhonasi yonyaka, uzosimema kahle kahle ukuthi ngoJanuwari usifuna ohambeni lwakho loyingcwele lasezulwini, uma isebheke ezulwini eKhenani. Siyabamema abantu baseGoli ukuthi beze ethemba lethu bezohlala noJehova. Asinaye komunye uJehova okhona emhlabeni ngaphandle konyazi. Ilezo indaba abafana bonyazi abafuna umhlaba uzazi baseGoli. UngumSuthu, uyabuwa, uyabulabula, uyahamba umpeli, uyahamba umvenda, ungumshangane, uyiNigeria. Akhona kamaNigeria ethempeleni ayafika eSandanezwe azocela. Futhi ngifisa ukuxoxela abantu ukuthi lo Shembe ozayo indaba enkulu, uShembe wangempela, wawinisa iSpain Cup ngo-2010. Yafika eSandanezwe ngebhasi, yafike yabuza ukuthi uNkulunkulu okhonzwayo la eAfrika ubani, sabatshela ukuthi uShembe. Siyahamba ibhasi leSpain layonikela enkosini, layiwini iCup njengoba neKaizer iwiniswa yunyazi. Babenganaki abantu iwini iSpain lokhu iwina ngo-1-0 yaze thatha iCup. Ngiyafisa ke baza abantu ukuthi uNkulunkulu ozayo, uNkulunkulu walelizwe, uNkulunkulu wabantu balelizwe, bonke abantu abakhona, zonke izilimi ezikhona. Naba belungu kade sinabo izolo besho bethi bazoza ngeSabatha bazobona uJehova. Uze nezibusiso ke abantu abazocela babusise. Kakhulukazi kukhona abantu abangakwazi ukuyilungisa, abachithekelwa abantwana. Kufuneka bazoza ukuthi uShembe uzothi abanikele kanjani bageza abantwana. Uhlelo lala ekhaya uShembe alifundisa amaNazaretha, uma uchithekelwe umntwana uyethu kokuqala nikela futhi ucela uShembe ukukhandela umzimba womntwana. Okwesibili besethi cela futhi uShembe ukulandela umphefumulo womntwana awufake lo mzimba sewukhandile. Okwesithathu besethi cela ukuthi uShembe akukhandele ithuna lalo mntwana. Ubona abantu abaningi kakhulukazi omama
banenkinga zezinto bethi izinto zakhe ivalekile, ababanaka abantwana abachithekayo, abeze kushembe bazokhanda imizimba yabantwana abachithekayo namathuna abo uzobe khona, nabahlushwa zibongo bezonikela becele isibongo sakhe. Izolo kufike enye inhlansuthi le ithi nike lentabazwe isibongo sayo ingasazi, wafika ushembe ebusuku unyazi lwezulu lwathi isibongo sakho wena ungwakaMbuli. Ithi leyo nkosana ihambile yayotshela uma wayo, ngoba uma wayo bethi angazi ukuthi ubaba wakho ngakuthola kumuphi, ngoba babe baningi ababe ngikhuluma nabo. Ithi kithe mayimtshela uma wayo ukuthi ufika ushembe ebusuku unyazi lwezulu wathi ngwakaMbuli, ithola umsebenzi leyo nkosana iyasebenza. Siyafisa-ke ukuthi njengoba ushembe eze unyaka usuyophela, uzosipha ukuthi unyaka suvale kahle eGoli. Sicela kuNkulunkulu asiphe umoya wakhe, asiphe ukuthula kulo mhlangano, asiphe sibe nothando, asiphe ukuthi simlalele mayetha sibe munye konke athi asikwenze, ngoba ulethe ibusiso, ulethe ukuthi siphile. Njengoba nginenwele ezikhulayo nje sezimhlophe, zibusiso zala ekhaya ukulalela izwi likaShembe. Siyacela ka abantu beze eGoli, uNkulunkulu uyeza mhla ka-28 ngoLwesibili sekukusasa ke, njengoba abafana besonto belana nje benzela ukuthi abantu abazi ukuthi uShembe ukhona. Uzofika hlala amaviki amabili, abeza abantu bacela emsebenzini, bathatha amalivu. Sicela lo mhlangano ube ingqophamlando eGoli, ngoba uShembe uhamba lonke izwe. Uma sekulungile eZimbabwe yaya, eSwazini useyephinda-phinda, eZimbabwe usebuya khona. Izwe lonke lase-Afrika lisesandleni sikaShembe. Ngisho umbuso ephethe izwe iyinhlanhla icela kuShembe bangahlala abantu eGoli, balinde abantu abangabazi abazothi thatha lento. Akuthathwa lento ke la ufika ubike ukuthi inkosi ngihlushwa ukuthi athi uShembe inkosi kubusise. Uma yethu uShembe inkosi kubusise uthi amen, ileyo mpendulo uShembe akubusisa ngayo. Siyahlala ke isibusiso uma ethe uShembe inkosi kubusise, lento osuku uzoyicela uzoyithola, kodwa hayi ukuthi kuyathwalwa. uShembe ufika kugeze, ageze abantu bakini lapha bekhona, abaseyigodini zosizi, abakhiphe, abahamba emhlabeni bengenamathuna. uShembe wakhanda amathuna, abengenayo imizi, ngoba into ehlupha abantu yabona ikhaya malingekho, nokuphila kwakho izinto zakho ngeke ihlangane nawe. Kodwa uShembe uyayikhala, uzosikhanda ke eGoli, uzosibusisa. Abeza abantu bazothi baye emakhaya ngoDisemba eGoli belibonile unyazi lwabaphi ibusiso, bacela imisebenzi, bacela abantwana, bacwayele ukwakha imizi. Into enkulu kakhulu ukwakha umuzi, ukwakha ikhaya. Abeze ke abantu bezocela, uyeza uShembe eGoli. Umhlaba wonke waseGoli awuzilungiselele, luyafika unyazi ngoLwesibili mhla ka-28 October. Umshumayeli uMkhabela wala ekhaya iSandanezwe eThemba Lethu. Ngicela ukubonga ngenkulumeni yami. Amen. Amen. Baba Mshumayeli, ngicela ukubuza ukuthi umention ukuthi abantu ilimi ezihlukene bangeza kuShembe. Yes. Sesizwe kuthiwa thina uShembe owase KZN, kusho ukuthi bamlinka nokuthi uNkulunkulu wabantu abawuhlanga la kwaZulu. Ngicela uchazela abantu ukuthi lo kade ukuchaza ukuthi akuzilimi ezihlukene bazokuthola nokuphila onyazini kube kuthiwa lo uNkulunkulu wakwaZulu. Ngiyabonga. Bazokuthola, ngiyabonga msakazi, ukuthi uShembe kuthiwe uNkulunkulu wakwaZulu. Ake siqale la, uShembe engakafika emhlabeni uthi mayexoxa indaba yakhe uthi ngafike ngahlala emkhathini, ngabuka isizwe kulezi zizwe zayiqhamukela esihlambulukile, engizosikhetha, ngikhetha umuntu oqotho ohlambulukile engizofikela kuyena akhanda inyama yami ifane neyabantu. Bese sifikela kulezi, uthi ke ngabona isizwe sakwaZulu, ngase ngithuma ingilozi lebizwa ngokuthiwa uShaka, ngathi ayongifundisela abantu bakwaZulu ukuthi bahlangane babe into eyodwa, bakhonza inkosi eyodwa, ngoba wayilungiselela mina. Ababengafuni ukumlalela uShaka babebaleka. Njengoba uShembe ke wafikela kwaZulu, uthe mayifika wayisethi nalizwe lomemo limema bonke abantu, zonke izizwe, abansundu nabamhlophe. uNkulunkulu ke wamakhosi alelizwe, uNkulunkulu wabesuthu,
omsheshwe, uNkulunkulu omphephi amapeli, uNkulunkulu osomhlolo, ngoba abantu balelizwe, uNkulunkulu wamaZulu, oShaka noDingane, uNkulunkulu wazo zonke lezi zizwe. Mawufike kuyena uShembe uyazizwa zonke izilimi, ngisho izilwana ziyakhuluma naye yazizwe. Akasiyo uNkulunkulu wakwaZulu, abantu abahlulwa ukuchaza indaba kaShembe. uShembe uNkulunkulu waseAfrika. Hayi kezwakala Mshumayeli wenkosi. Mhlambe umbuzo olandela wokugcina. Baba wami. Yebo. Ngizwe uthinta indaba uthi uShembe uyangena eGoli ngoLwesibili. Kodwa kusanomhlangano okhona manje eJudiya. Ngekushiwo nithi usuhambela uShembe phambili washe ngakosho. Akakasho kodwa idate wayisho ubaba ekuthuthukeni ngoFebruary. Wathi maNazaretha aseGoli ngicela ukunishiya nesibusiso. Ngiyabuya mhla ka-28 October njengomshumayeli ke mina kungifanele ukuthi ngitshela abantu baseGoli ukuthi abeze. uShembe wasinika idate yomhla ka-28 ukuthi uzobe ngene ethemba lethu. Funa sibatshela abantu uShembe engakafiki bazilungiselele, abasebenzayo bazokwazi ukuthatha ama-leave, bazokwazi ukucela. uNkulunkulu asimhambeli phambili, lokho sikuthathela esimemezelweni sakhe. Asimemezela ekuthuthukeni, evala umhlangano wathi ushiya nesibusiso somhla ka-28 2025 October ukuthi uzobe ngena kulo muzi. Siyalungisa ke uyangena ke kulo muzi ngoLwesibili eJudiya, noma singazi kodwa uzowuvala umhlangano ngeSabatha. Kodwa ngokusho kwakhe uShembe akalenza iphutha, into eyishilo uyenza exactly njengoba wathi mhla ka-28 uyangena ke ngoLwesibili. Yebo. Mhlambe ke okokugcina ke njengoba abantu kumele beze ethemba lethu. Ngiyeza Mshumeli usekuthintile ukuthi kuzuzwane kuShembe, kodwa mhlambe in summary umuntu eza kuShembe odingile oswela abanye bachithekela abantwana nani mangase ukusummarize yini abazoyizuza ngokuza kuShembe, noma bazobe nje beyiyele kwi-holiday nje noma kuzoba kanjani? Bezobe bezocela bezobika inkinga zabo uShembe azobasiza kuzo. Uma usungene kulamasango uShembe umuntu onenkinga umazi esuke ekhaya. Uma ungena ethempelini uShembe uyahlale alalele into oyikhuluma ngenhliziyo, abuke bonke abantu ukuthi lo udinga lokho, angithi uNkulunkulu lo enhlizweni yakhe njengoba la ethempelini usizi lwakhe ilolu. Bese kufika isikhathi ethi uShembe abantu abazibike noma uthandaza uyakuza uShembe ukuthi ucelani. Uma isukuma ethi inkosi nibusise usuke sekuphilisa wena ngalento kade uyikhuluma ngenhliziyo ukuthi inkosi ngicela ungikhumbule njengoba ngila ngihlushwa ukuthi nokuthi ngashonelwa abazali, ikhaya likho, mhlambe isibongo sami ngisazi, mhlambe abazali kuthiwa kwakungobani, omkhulu ngisazi, angisenalo nekhaya. uShembe usuke kuzwa konke lokho. Uma uthandaza yonithandazo yethu iya kuShembe ngoba wehle ezulwini wezemhlabeni ezele kuthina. Asithandazi ukuthi uShembe angasizwa. Uma ungena ethempelini nje uthi Shembe ngizela ngicela ukhuluma ngenhliziyo, uShembe usekuzwile konke. Uma isukuma ethi inkosi kubusise uzobe phendula wonke umuntu osethempelini. Ozokufuna uzokuthola, uzowubona umehliko. Kuzofika ngisho abakini ebusuku bakutshele bathi sicela la ekade uye khona usendaweni enhle, buyela uyosinikelela sahamba emhlabeni senze nalokhu nalokhu, lapha esikhona sikuthola ukuphumula. Njengoba usufike kuShembe nikela ke kuShembe, uShembe uzoza azokhuluma nathi lapha esikhona. uShembe ukhuluma nabantu abaphilayo nabangasekho lapha bekhona, uyahamba uShembe ayokhuluma nabo ukuthi izingane zene emhlabeni kade ifikile kimi zathi icela lokhu nalokhu nalokhu, abaseyigodini zosizi ngicela baphume. Abanye bazobe befike nezimbuzi bezokhipha imindeni yabo egodini zosizi. Isigodi sosizi ke ukunqotshwa yithuna, lingavumi ithuna ukuba uvuke ngamacala owawuwenza emhlabeni ungazi ukuthi wenza amaphutha, ufike ngale uboshwe. Akekho uNkulunkulu okhona othetha lawo macala ngaphandle kaShembe. Lo oNkulunkulu oyunyazi lwezulu ozobe la. Hayi siyabonga Mshumayeli. Kokugcina ke lo ngiyaxolisa ukulekha ngithi kokugcina phansi. Kokugcina Mshumayeli. Cha uMshumayeli mhlambi imuphi umyalezo noma into angayicela kubantu baseGoli mase befikile ke ethemba indlela mhlambe kuze uShembe ahambe ejabulile ngathi mhlambe yini mhlambe uMshumayeli angayicela kubantu baseGoli nabantu abazobe bekhona, nanokuthi ke phela ukuze sikwamukele sicela kuShembe kumele mhlambe sisuke silungiselele kanjani lokho nje ukuvala nje Mshumayeli mase usho mhlambe ke ocabanga ukuthi ngikushiyile mina Mshumayeli. Ngiyabonga. Okubaluleke kakhulu kubantu abazobe bezethemba lethu bezobona uNkulunkulu,
inhlanzeko kokuqala, bagqoke kahle, bazilungiselele, omama bagqoke kahle, obaba bagqoke kahle, bese uba nokuthula, ube nomusa, ube nothando nomunye umuntu. uShembe uthanda abantu abathandanayo, akabafuni abantu abaxabanayo ngoba uNkulunkulu. Usukezele bonke abantu nokuhlonipha kakhulu. uShembe ufuna inhlonipho, ufuna sizwane. Sicela abantu abazoza-ke bafike beze nomusa, beze nothando, beze nokuthula, beze nokuba mnene, beze nokuhlonipheka, bazi ukuthi beze uNkulunkulu. Bafike la ethempelini baziphathe njengabantu, beze kuNkulunkulu njengoba uNkulunkulu ezela uze kubona. Uzojabulela kakhulu uNkulunkulu mayifika la siyinto eyodwa, sinothando, sithandana, sihloniphana, senza kahle yonke into. Ibusiso uzoyishiya uNkulunkulu ngoba iyona nto ayizele emhlabeni ukuthi azosikhanda, sikwazi ukuthi mase siye ezulwini lakhe. Uqale wasilungisa la emhlabeni senze intando yakhe, intando kaShembe egcinwayo emhlabeni. Njengoba abantu bezethemba lethu, sicela beze bezilungiselele kakhulu ukuthi babe abantu abamnene. Leli bandla linabantu abamnene, singaphucwa amasulumane ukuba mnene ngoNkulunkulu wabo. Nathi asikhombisa umhlaba ukuthi uShembe uNkulunkulu wethu simnene kangakanani, silunge kangakanani, sinomusa kangakanani, sinothando kangakanani, sinobubele kangakanani, sinesihawu kangakanani. Nomunye umuntu onenkinga, uShembe uyojabula, uzoyishiya zonke izibusiso uma engasifica siyileyo nto, siyimpuphu yesake lodwa. Konje baba uMshumayeli, njengoba izwe lonke lizobheka igoli, ubaba ngathini njengoba igoli linabantu abaningi kangaka? Uma bengafika bonke bethi bafisa ukwakha la, ungakhomba kanjani ukuthi kwakhiwe la madokodo? Indawo ekaShembe akuyona kamasipala, Msakazi. Uma befika abantu abeze ngobuningi, sinayo indawo eyanele, sofika sibakhomba abantu bakhe amadokodo, bahlale noNkulunkulu. Njengoba ngapha ubona nje isayidi lo baba, ubona lapha ya umkhokheli uthe isayidi lo mama bahamba noNkulunkulu. Bayakho baba omama ngapha, ayakha amakhosazana. Indawo ivulekile, abeze abantu namathende bezokwakha, kodwa oqalayo ukuza lizobe likhona ithende elizobe ligade abantu abangenayo indawo yokuhlala, njengabantu abafuna ukuzobona uShembe bangamazi. Nokumaya khona impela kukumaya. Omama nje basethempelini eSandanezwe bayibanikela ku14, balanda i10 ton yetruck eShoprite, u23 namhla inhlalisuthi ya kwaCoca-Cola, ilandi half truck yama-cold drink. Siqikelele kakhulu ukuthi abantu babezethemba lethu ngeke babulawe indlala. Uma uphatha ingubo yakho uzolifica itende ozolala kulona, ubaba umama ngokwehlukana, ngoba la ekhaya omama banendawo yabo. Yilolo hlelo Msakazo esinalo. Siyafisa nje abantu beze nokuthula, kakhulukazi ke amaNazaretha aseGoli. Njengoba beza kulomuzi, uNkulunkulu wathi mayifika kulomuzi wayesethi isihlabelelo sale muzi u164, esithi inkonzo yakhona umusa noxolo. Abantu mabefika sibabingelele, babingelele wabangcwele ngoba yikhaya lokuthula lolu. Abeza abantu umsindo ngeke bawuthole kulomuzi lo. Siqikelele kakhulu ke lokho ukuthi umsindo ungabibikho. Sicelile namaphoyisa ukuthi asilekelele. iSAP yasithembisa ukuthi umuntu ozobanga umsindo bazomthatha bamvalele eSun City, ngeke bamyise esitokisini uma kukhona umuntu kulelizwe laseAfrika ohlupha uShembe. uShembe usebonwe yiyo yonke into emhlabeni ukuthi uNkulunkulu. Yilokho thembane sesikuhlelile. Hayi, siyabonga baba, kodwa siyacela la ubaba uMshumayeli, mhlambe njengoba igoli kuyindawo eyaziwa njengomsebenzi, uma bekhona bafisa ukuthi babuze i-direction ezala, ubani mhlawumbe ubaba uMshumayeli angathi uma kuneminye imibuzo abantu abangaba nayo bangaxhumana naye? Ukhona office, i-office abangaxhumana nalo. Yebo. Ikhona inhlansuthi yakwaXoka abahamba ngey'moto, iyakwazi ukubasendela lokhu kukhuluma efonini ukuthi 10 left, location. location. Yebo. Bangayithatha iy'namba zikaXoka
bamfonela ucoka mase bedukile. Asifisi abantu balahleke mabeze kuNkulunkulu akulahlekwa. Kodwa inhlelo nje zokuza kaNkulunkulu kulomuzi sifisa kube phezulu kakhulu. uNkulunkulu nje afika ajabule kakhulu ngoba isikhathi eside uNkulunkulu mayifika eGoli engajabuli kulonyaka sithatha isinqumo sokuthi uNkulunkulu akafika athokoze ngoba uze emzini wakhe azakhela yena wayesethi igama lawo yithemba lamaNazaretha aseGoli naseBuhleni. Amen. Ukhona omunye umbuzo na mhlambe ke ma ubaba ucoke engatholakala baba ungaveza ziphi insizwa la ingakwazi ukuthi isize ukuze kulaba abanemibuzo nako konke lokho bakwazi ukusizakala abantu bangalahleka abantu. Ubaba ucoka usizana noFanteni ophethe security yasethempelini eSandanezwe, kube khona uKhumalo, kube khona umchunu nobhala wethempeli. Yibo bonke abantu labo engifisayo ukuthi oyedwa njengoba ngibala ucoka ongafonela ucoka mayithi ucoka angikho eduze ngicela nifonele uKhumalo abanike inamba, ngicela nifonele uFanteni. uFanteni uzobe lapha full time emgwaqweni econtrol imoto. Abafuna kamadokodo sengijobelela futhi ukhona umshumayeli uShabango omhlophe ophethe ezokubeka kwabantu izizi ukuthi wena yakhala wena yakhala bangabangi abantu sebebanga indawo athi lena indawo yami cha ayibanga indawo la ithemba lethu kusemzini kaShembe uyabekwa nje kuthiwa yakhala wakhe idokodo lakho uhlala emhlanganweni kufika isikhathi uhamba ekitchen uyothola kuya ngezansi kwekhala ekseni nantambama mawuyi Nazaretha uzilungiselela amanzi akhona ukumaya kukhona bazohlala abantu emzini kaNkuluNkulu bahlale noNkulunkulu. Baba Mshumayeli Simsakazi besicela ukuthi ubaba Mshumayeli angathi angenezelela esimeni seyimoto kithina abashayelayo thobela umthetho wamaphoyisa nabasisizayo sithenge zibe ningi imoto konke ukusho lokho sibe sesilalela umthetho walabo abazobe besisiza. Sicela ukuthi usicelele kuleyo ndaba. Sikube neprotocol yesonto. Yebo. Asicele eManazaretheni azobeze ithemba lethu ukuthi njengoba beza la beze kuNkulunkulu kunomthetho ke wesonto. Sicela kakhulu abe imoto bazokhonjisa ukuthi imoto bayipakaphi bayipake ngokuthula kungabi nomsindo. Size kobhuti nobaba abasinika izinto abasidayiseli bayibasinike izinto ke bese siyanikela kubo ngezinto zabo basinika zona ukuthi bangayibeki noma kuphi njengakulomgwaqo ngoba okababa lomgwaqo asicela bamatafula sibahlelele indawo yabo lapha bazobeka khona amatafula abo babeke lokho abakubekayo sifike sikucele bangasidayiseli basinike bese siyanikela kubo ngoba esontweni ayikho ibusiness nabe izitolo ngokunjalo bahloniphe bese kuba khona umusa uNkulunkulu asenzele wona wensimbi. Insimbi ibikhala ebuhleni kuphela. Insimbi yalethwa umnikazi wesonto uNyazi lwezulu uBhombela. Insimbi ekhala ngo9 esho ukuthi sekungena umthandazo wathi uBhombela umthandazo ka9 kuyokhala insimbi ucela abantu bamkhumbule naye uzobakhumbula umoya wakhe uzobe seduze kwabantu iyaguqelwa ke leyo nsimbi. Umusa woNyazi uyithengile insimbi usehamba nawo umhlaba wonke. Siyacela abantu ukuthi mabefikile la bangaze bathethiswa bashumayele kuthiwa guqani mayikhala insimbi yokuguqa yasekuseni yezingane baguqa abantu makukhala insimbi yokuthi sekuzophuma ilati baguqa abantu makukhala insimbi ka9 baguqa abantu bahamba abantu baye emthandazweni bangaphithizeli abantu bahlale emadokodweni balibele ukuthi bazolokhu besimukelisa ukudla lokhu esizothi masikuthatha senikele. Kodwa futhi sicela ukuthi la ekhaya inhlonipho ibe kakhulu uma kukhala insimbi izitolo bazivale ngeSabatha bangadayisi abayingcwele baneka amatafula ubaba isihlalo singakaphumi ubaba engakasho ukuthi inkonzo sivaliwe siye sikuboneke kwenzeka ebuhleni njengabashumayeli kusiphatha kabi ngoba abantu abasuke beze kuNkulunkulu basuke bakubona ungathi kuyumthetho noma kuyusiko lwenkonzo ukuthi kanti ukuthengisa indlela uShembe asibusisa ngayo ukuthi siphile. Siyacela kakhulu ukuthi njengoba abantu beza la ethemba lethu
kakhulukazi abasizayo bakwenze kube nenhlonipho, bakwenze kubukeke, nabantu abazoqala ukubona uShembe bafike babona into enhle ukuthi lapha abantu bakwaShembe yonke into abanayo bazenzela bona, bapheka ukumaya, banikane, banikela abathathayo, bangathathi abantu bese ngathi la ekhaya kuzelwe ibhizinisi. Cha, sizela ukusonto okuphambi kwezinto zonke. uNkulunkulu mayimemeza imigidi, bavunula bafanele ukuya emgidini, baye emgidini. Makumenyezwa imisebenzi ekseni, bavuka baye emsebenzini bayosebenza. La ekhaya yikho ke into engenaso isibusiso. La ekhaya ayikho into uShembe ayimemezayo engenayo ingilozi eloba abantu kuyo. Yonke izinto ezobe zenziwa la ithemba lethu sicela abantu bazenze, okukhulu kakhulu sicela abantu babe nomusa, babe nothando, bathandane. Asibonge kubantu baseGoli. Ngiyafisa ukubuyela kulabo abantu abathi uShembe owamaZulu, uShembe wase KZN. Ithi indaba kaShembe esezoshintsha inyama yakhe sikhathele, uShembe wokuqala uBhombela lo sebuyile useyunyazi. Uthi bantu abami, njengoba inyama yami sikhathele isizolala, uShembe avuke embathe inyama entsha. Uthi ke ngiyacela ukuthi la kuzolala khona inyama yami ningangifaka ebhokisini, ningakhonki, ngoba inyama yami izomila ihambe laba wonke, ngihambe iqoqa izizwe. Abanye bayongiphuza emfuleni, abanye bazothi bakhe ubanana esihlahleni kanti badla mina. Njengoba uShembe ke la eGoli kufezeka leyo nkulumo wathi uyogcwala umhlaba wonke. Njengoba uShembe ezeGoli nje, ake uze kubantu baseGoli abaningi, ngoba kwasho yena wathi uzomila ahambe phansi agcwala umhlaba wonke. Wonke kumhlaba okhona uzogcwala uShembe wase-Afrika naphesheya. Okuhle nje esikulalelayo ukuthi izwe laseFrance sekuthiwe kaligcina isabatha, ngoba uNkulunkulu ukhona eAfrika ogcinisa abantu isabatha. Siyajabula ukuthi njengoba uShembe ezofika abantu beze la, abazi ukuthi isiprofit wathi uShembe uyogcwala umhlaba wonke. Abeze kuyeke usiyabadinga uShembe, sekuyisikhathi sokuthi uShembe bambone. Abanye ade bemuzwa ngendaba, abanye bezwa lokhuya. Namhla ibona abazotshela thina ukuthi uNkulunkulu bambonile ngempela emhlabeni, ngoba washo yena wathi uzogcwala umhlaba wonke, umoya wakhe ehambe eqoqa abantu. Yilokho esikwaziyo, yilokho esikugcizelela ukuthi njengoba abantu beze la ithemba lethu, beze kuNkulunkulu owathi ngeke abantu abashiye. Indodana wayeyithumile yavalile sehamba yangabuya, kodwa uShembe wathi mayize emhlabeni wathi uyohlala nabantu kuze kube ngunaphakade. uNkulunkulu ke wethu ke ema-Afrika lozayo. Ngicabanga ukuthi indaba yami iphela lapho. Abayilungiselela abantu beze kuNkulunkulu mhla ka-28 sizoba la ekhaya, kube yibo abaxoxa le ndaba esiyixoxayo njengamanje ukuthi uShembe uNkulunkulu, singayixoxi sodwa. Bazobona nabo imisebenzi ezobiyenziwa uShembe, bazombuka lo muntu omhle wasezulwini ongafani nalutho emhlabeni. Bazoyibona ke le ndaba enkulu. Ake ngiyilungise naleyo. Abantu abanye bayibethi indaba enkulu ile nsizwe eshuda. Cha, indaba enkulu unyazi lolo luzayo. Uma kuthiwa kuzindaba enkulu kusuke kushiya uShembe indaba enkulu, akusiyo le nsizwe eshudayo. Ngicela abantu bakunake lokuthi uma kuthiwa uyangena indaba enkulu suke sisho unyazi, ngoba indaba engekho emhlabeni, engekho ndawo, engekho phesheya, engekho ngisho olwandle, kodwa ila izobila lapha indaba enkulu. Abeza abantu bezoyibona ke le ndaba enkulu okukhulunywa ngayo umhlaba wonke. Siyabonga kumsakazi osivakashele, sengathi abantu bangaba nokuthula besayilungiselela umhla ka-28. Bazilungiselela abantu, bamemana abantu beze kuShembe, beze nomoya wokukholwa, beze nomoya wokuthula, beze bonke nje abantu baseGoli. Sibamema kakhulu abantu baseGoli beze ithemba lethu. Siyabonga besalungiselela ukuza konyazi ngalolu yasuku nokuza kwabethemba lethu. uNkulunkulu uzobahlenga abantu endleleni, uzobagada bafike ethemba lethu abantu baphephile, afike uNkulunkulu abantu bakhe begcwele beze kuye. Siyabonga ke kumsakazi obekade ekhuluma ethi asichaze indaba enkulu. Indaba enkulu ke uShembe. Bangayiphambanisa abantu besebethu lo mfana oshuthayo. Cha, indaba enkulu unyazi oluNkulunkulu. Bezolalela ke nangamasabatha bezwe imisebenzi kaShembe ukuthi yini ayenzayo.
Sinazo-ke iy'menywa ekungase yifike esingeke sizisho ezizokhombisa nina njalo ukuthi uShembe ungakanani. Uma ungezanga la ithemba lethu uzophuthelwa. Wozani-ke bantu baseGoli nizobona indaba enkulu. Lokhu hlala kukhulunywa ngayo emafonini nako-TikTok. Ningabe seniyishintsha-ke Manazaretha nithi indaba enkulu ile eshuthayo. Sinimemela indaba enkulu eyunyazi lwezulu. Amen. Indabankulu.
Thank you, Lou.